uyakwazi ukuhlala nomuntu kwi-relationship nihlale for 3 years for 4 years no but no if no what if lo relationship ayikho. I-relationship improvement yakhona ukuthi kumele kufe lo bangabazi nani nakho. So akufo but kufo what if kufe konke leyo nto bese kusala will akwakheke ke manje ke ukuthi ke we have future noma future ingakenzeki kodwa sesiyayibona kule relationship we have future sesikuyona ifuture asekho manje ukuthi we will have a future sesingena manje ku level number 2 ukuthi we have a future either with relationship akube khona we have a future or we don't have a future finish it like fanele ngene ku we have a future or we don't have a future ku relationship dingala ukuthi empilweni mongena ku relationship namehla wabe khona okubuka ama signs nengane emekhulu ikhulu ibe nama signs owabonayo iyagaqa ihambe ngesisu ibhibhi idle enzini mayiseqhumiswa ibona sizoqhumisa uyayibona kuma sizophunyelwa amazinga aqala xepe ziningi izinto ezenzakala empilweni yomuntu ne relationship kunempawu zakhona ozibona ukuthi ibhekephi so i relationship sibona ngeempawu ukuthi iyapi